Yomntwana wakwaPhindangene, ngoba mina ubaba wayengitshela ukuthi bona bekhula isitolo sasisodwa nje, beqhuba iy'nkomo bezisemhlosinga beseplazini, babedlula bethenga esitolo kwamahlathi, kungekho lutho la. Manje ke leli dolobha lasoNdini idolobha elinomlando, ngoba idolobha elakhiwe umuntu omnyama. Umlando usitshela ukuthi abelungu babehambe bakha icogogwana zamadolobhanyana aye ayebekwa phezulu eyintabeni, benzela ukugada ukuthi yini engenayo, yini ephumayo. Yikho nje sinesicagogwana kwaNongoma. Bayiyeka yonke indawo enhle, bakhetha igqunyanyana nje. Noma ungaya eMelmoth, idolobha lisegqumeni. Noma ungaya eNgoje, idolobha lisegqumeni. Ziningi iy'ndawo ezinamadolobha asegqumeni, okwakuthiwa ngama-white towns ngolimi loluya, kuthiwa ama-white towns. Siqale thina ukubona ngoLundi idolobha elakhiwe umuntu omnyama. Manje kuma sila oLundi, Mgazi, sisikwagogo, sisemsamo lapho kubekwa khona amagula. Angisho ukuthi mamhlabathi.